Olele futhi high school lapho engangifunda khona bengishumayela kuma-assembly isikole sonke nje ngiyazi ukuthi uma umfundisi lona ngifike kulomuzi ngithi nje sacela ikamero sacela ukukhuleka hayi bangibonisa umama wakhona bathi hayi ngikhuleka ngalendlini ngithandaze kanti that prayer kwakuyi breakthrough umuntu mayedla eplatini ithamba ungalicabanga kwakuba imili yethu ngoba sasiwathatha lawo mathamba amaningi siwahlanganise siwafake ebhakedeni elinamanzi siwawashe sipheke sifake usawoti kube ishebele ngibheke phezulu kanje angazi kwangazi ukuthi kunento engiphaphamisayo ngivela ngaphaphama ngavula amehlo angithi ngivula amehlo ngivuka angithi kuyakhanya kunonyezi phandle so kuyakhanya nasendlini ngiphaphama amehlo aqondana nawakhe umeduze kombhede ukhulumela phansi uphethe ummese uthi ngizokubulala iphi imali yami angaze ngiphendule yabona uvuke ebuthongweni uvela ufreeze angaze ngiphendule angaze ngikhwehlele umzimba nje wavela wafreeze wathuka and ekseni she behaved like nothing happened